Good afternoon. This is Inanda 80.4 FM, today's best radio. How's everybody doing? Hopefully you guys are doing great. It's going to be fun. Shout out to you, and everybody else on Inanda 80.4 FM right now. Grand. It's What going to station be is that? fun, filled with Ndabenhle. music. Turn it up. It's fun. It's great. Shout out to you, and everybody else on Inanda 80.4 FM. Today's best radio. Asilungiseni noNdabenhle Myeza. Ufikile Mlomo usho kamnandi ngevoice epholile uthi uyapholisa kuhleke uma unenceba usondelane nomdali usondele kuJehova ngani ngoba umdali umnini mandla wonke uyena opholisayo bengithembisileke ngathi noma kanjani ngathi isikhathi uzobe ekhona ohloniphekileyo uPastor Ndabenhle Myeza nginentokozo ke balaleli ukunazisa ukuthi usekhona e-studio ngenhlonipho nangesizotha angikubingelele mfundisi ohloniphekile bese ngwemukela umsakazo eNanda FM ngibingelele kubalaleli beNanda FM ngokukhulu ukuzehlisa ukuzithoba nothando ngicacise lokhu edo ngosonto dlilo ngangithembise abalaleli ukuthi sizokwenza ama topics awu2 kepha ngeke sikwazi ukwenza namhlanje sokwenza eyodwa ngesonto elizayo senzenye namhlanje sikhuluma ngengulube kodwa ngesonto elizayo do sebesikhuluma ngomehluko phakathi kwabalandeli bakaJesu nabalandeli bakaPaul uthi yini umehluko phakathi kwabalandeli bakaPaul lo siphecelezi Pauline Christians and Jesus Christians and masubheke kwipopulation emhlabeni wonke there are more Pauline Christians than Jesus Christians. I can't wait. Yeah, so it's going to be exciting. We'll use the Bible, and this is oveza amavesi eBhayibhelini la uPaul ekhuluma konke ezinye izinto aziveli kuJehova zivela kuyena uyayiqamba nje as it goes along. This is a show not to be missed. Yeah, that's right. Yeah, ngimema wonke umuntu next week impela ukuthi abe khona sibe sikhombisa umehluko nokuthi iyiphi lenkolo uPaul ayezama ukuyi-introduce kuChristianity iMithraism. Ke namhlanje nasikhuluma ngobungozi bokudla ingulube. Yabo nje ngizovula ngesentence elibhlungwana wedo. I think umudla ingulube sokungakholwa. Libhlungu ngempela. Hayi libhlungu. Ungathi ukudla ukubhekela nginga understand kumuntu osontayo yabo. Yes umuntu osontayo ngayidla ingulube ngoba umuntu osontayo wenza noma yini yabo. But uma uzibiza ngekholwa honestly speaking angiboni ukuthi ungayilokotha ingulube umbuzo uthi uJesu wayidla ingulube uJesu wayengayidla ingulube ake sibile emlandweni ngoba mhlambe umlando uyasizwa unamaqiniso ingulube ziqale ukudomesticatewa ngo-7500 BC ake ngiphinde mlaleli bhala phansi lokho ingulube ziqale ukudomesticatewa ukuthi ingulube ithathwe endle inzwe isilwane sokusetshenziswa ngo-7500 BC but zazisetshenziswa muphi umsebenzi zazingadliwa ngaleso sikhathi ingulube zayidomesticatewa ngoba umsebenzi wazo wawumuhle kabi zazithi makade kufe ilwane kufe abantu abangeke bangcwabeke bese kudedelwa zona zidle ngoba ziqoba ngisho ithambo umsebenzi wengulube kwakucleana zonke izinto ezamanyala eziphuma kumuntu hawu kwakumsebenzi kudesathi babedomesticate nabantu ababeshaya itshele endle kwamanye amazwe kwakusetshenziswa ingulube uma kunedumbe ilele kwakudedela ingulube nje kwakumaphipha womhlaba owaziwayo kwasa ukuthi ngenxa yendlala ke kwase kuba khona abantu abazidlayo ingulube okwaba yiphutha ngoba umthetho wawubekiwe kuthiwa ingulube umthetho na here's a deal uma wawulalela last week uzozwa kwakhona i-Pauline follower eyathi ama-Pauline followers awudinga umthetho ngoba ngokamlandeli wabo uPaul konke kwabethelwe esiphambanweni futhi ungahamba uhambulana nabafazi babantu untshontshe ugqekeza udlengula ingane konke lokho kwabethelwa noJesu esiphambanweni so about cha washo impela iPauline follower last week yabo
so engisho ukuthi ke angazi noma le ndaba yokubhubhudlingi uPaulo wathi uma umuntu eseyiphekile wayibeka ilo ubodla ngoba ihost yakhe izophatheka kabi sizokubheka konke lokho next week kepha namhlanje singopolo sikhuluma ngani ngobungozi bokudla ingulube akazi indaba yengulube ngizoyithini ngoba asikho isilwane esingcole esinamanyala njengengulube ingulube isona silwane engisaziyo esikwazi ukudla izingane zazo angisho azikho ezinye ingulube ibuye imisilambili yawadla amachwana awayidlali kanjalo ingulube uma idla ukudla yona ikudigesta for almost 34 hours ake ngiphinde futhi mlaleli ingulube uma idla ukudla yona uqobo lwakho ikudigesta for 34 hours insuku ezintathu lezo but izilwane zonke ukudla zikudigesta over a period of 3 hours to 24 hours ilwane uyibona inkomo ifika idla usuku lonke bese kuthi ebusuku yenze njani lale phansi ibese iyetshisa yabo ibuyisa back yabo ibuse kube refined that's why ngana ngoba inemthambo abantu abaningi abazi ingulube ayinayo imthambo ayinayo ama-veins ingulube ayinayo imthambo ikephi khona ama-veins phela uyibona esikhumbeni aqhama ukuthi athi inkomo kwabona ama-veins ayo ingulube ayinawo ama-veins izoba kanjani ama-veins namafutha angaka now okwesibili ingulube ayijuluki angazi abantu bayakwazi lokho inkomo iyajuluka even nje zonke ilwane ziyajuluka but ake sibheke ukuthi kuphuma nemjulukweni na kuphuma upoison osuke ukhishwe isibindi kanye nani nenyongo bile ake ngiphinde futhi umuntu mejuluka nesilwane esijulukayo sisuke sikhipha upoison ngaphakathi kusona isukhiphela ngaphandle esikhumbeni ingulube ayijuluki so upoison wengulube uhlala kephi emafutheni nayo abalela ngazi ngoba bazoyizwa lento yona iyezwakala wedu ilwaneni ngiziyajuluka ngakujuluka kwazo sigcina seyikhiphe upoison zukhiphe lesikhumbeni that is why uzisilwane sinuka nje into esabekayo ngoba kushuthi lesosona sijulukile upoison harmful fat solubles harmful fat solubles akhishwe isibindi bese esephumela kephi esikhumbeni even nomuntu ke isibindi sakhe siyakwazi ukuthi simetabolize noma siprocess harmful solubles ebese yajuluka yena kumuntu kungcono ubuya achame umchamo njani oyelo okhombisayo ukuthi there's a lot of uric acid namanye ama toxins shuthi abanye poison hayi ingulube ayinako konke lokho upoison wengulube uhlala phi na uhlala emafutheni ayo ingulube now ingulube angaze ngisibone isilwane esinje uyabona eyinselweni eyinselweni inepipe elikhipha indle eyinselweni ine sewage system ingulube abantu abaningi abazi ikhipha indle ngemuva ibuye ikhiphe la eyinselweni zayo how ingulube ikhipha imsimbane eyinselweni no kopoto yo ayithanda kuba nzima babo ebona ngithe kwena uJehova wabeka umthetho wathi ingulube engadliwa uyasuka umuntu yena ngobonto ungcolo kunomthetho kaJehova wenze njani uzodla ingulube ingulube inempethu yayo yendalo ekuthiwa itrichinosis itrachnella ayikho ingulube ephila yabona ingulube ngisho ungayihlalisa endlini uyigeza uyikorobheni lale nayo ebedroom kodwa lempethu yayo itrachnellosis ngeke ukwazi ukuyikhipha yona it's part of a parasitic nature yengulube and there's something amazing ngengulube mawuthatha iqatha lengulube ulifaka efreezing ulifaka ku deep freezer bese ulibeka below 365 degrees iqatha lengulube awafi amaqanda etrachnella alempethu leskelemu lesi awafi akwazi ukusustain leyo heat but ke it means equally uma leyo ngulube fanele ukuthi uyipheke futhi nakhona ngo 365 degrees ukuze kufe iqanda lempethu lelikhona engulubeni
ngabe ngazi uma ungapheka kanjalo kusho ukuthi le mpethu bathi isuke yobisiyamalahle nje so abantu abadla inyama yengulube basuke bebhibhidla impethu nje kuyona and leyo nto ibanga ikelemu enganeni ubona ingane zethu zinekelemu nje i-tracknale it's amazing ukuthi the same skelemu osithola engulubeni same skelemu leso sithola ngaphakathi kumuntu ebesethi umuntu uyakholwa ke emedla ingulube bathi amademoni aphosa olwandle nje leso story ngengisizwe nje kusami yabo esilemu istory esilemu ongakazi uzusibone yabona zazi ngekho kwa Israel lezo ingulube uJesu wayesegibele isikepe wawela ngaphesheya endaweni ekuthiwa isegala la afika khona lekelema abantu bakwa Israel nje abamnyama ngoba leso sikhathi kwagcola abantu abamnyama kwa Israel yabo babengazidli ingulube abantu abamnyama umuntu omnyama azange ayidla ingulube umuntu oqala ufike la wasifundisa ukudliwa ingulube amaGreek how ayizingela azidle edla namafutha awa roast roast ayidla impela amaPortuguese namaGreek abadli bengulube and what I found amazing ukuthi sisazokhuluma ngezifo umuntu osedle ingulube over the years obanayo and one of the problems engulubeni cause i-acne skin problem mhlawumbe nibona umuntu avena aphihlika induna nje yeah uma uthatha i-blood sense and analysis ubheka la uma fatty solubles afana ncimishi nama solubles atholakala esikhumbeni sani sengulube okuyi direct evidence scientific evidence ukuthi ingulube iyakhoza ukuthi musuyidle kakhulu ugcina usunama skin problems ngamemazi ingulube iyagulisa hayi ingulube nje mfana kithi ingulube ngakuze uyenze lutho idla yonke into yabo and umzimba womuntu isikhumba sengulube ngizokutshela into ebhlungu kanjani uyazi ukuthi iqatha lenyama yenkomo yesiqapho yenkukhu umzimba wakhe uvushesha ukudigest esithi medical language science ukumetabolize but I'll tell you something amazing ingulube kumuntu ophilayo ithatha 30 hours before iqobeke ngaphakathi again iphila nje nayo akade idlile iphila nje isikhumba sengulube nje mawusidla satha 30 hours ukudigesteka kwena isikhumba sengulube if si-filthy naso isilwane angazi ukuthi abantu abadla ingulube bayidla kanjani ngempela bebe futhi ke bethi bayakhola vele ikenga Pauli iyahlobonga ibhubhudla ingulube idla utshwala but they always have reasons for doing that bayabathi konke kwafana noJesu siphambanweni ilona gama elibhlungu ke lelo uthi kwabethelwa noJesu uthi konke kwabethelwa noJesu sesingazenzela nje thina ngoba kwahamba nendodana yomuntu kwahamba nendodana yomuntu shothi uJesu into ayenzela he came for disorder and chaos ukuthi unani konke kuzolungiswa mesenini ukuzila uzobona mina ngenzela yenzani nje nini shothi noma ngahlokula ingane kamakhelwane nje konke lokho kwalungiswa siphambaneni that umkakho nje ayikho inkingi noma ngashaya umkakho nje uhlukumeza ingane zakho uhlukumeza ingane zakho ungazondli uyishiye kanjalo uyiphike ulithandayo konke kwabethelwe siphambaneni that is the mindset yani yama-Paulinist and i-Paulinist wonke ama-Paulinist anjena anenhliziyo ezimbi argumentative awafuni ukucabanga there is something that I fear uPaul wayenza nani I think wayifaka lento ukuthi thou shall not think ngoba esiphambanweni wacatshangwa lesiphambanweni so izomiswa kanjani le ndaba yengulube mfundisi kwenziwe ngeke abantu usabenza lutho ngendaba yengulube sekukhulunywe kakhulu instead ake siye kanjeni ake sibheke inhlobo zokugula umuntu aba nazo ngokubhubhudla ingulube uyubona ukuthi endulo abantu besifazane babengenazo lezisu lezi eyilengayo there is damning evidence ukuthi i-consumption of harmful fat solubles iyona le cause into esithi phecelezi distended stomachs kubantu besifazane ama distended stomachs kubantu besifazane izisu kubantu besifazane they are attributed to the overconsumption of pork badla kakhulu ingulube ubhubhudla ingulube babhubhudla ingulube bese uyonakala umzimba Number 2, ingulube iretarda i-development of thinking tissues. Uma usuyibhubhudle kakhulu ingulube iretarda i-development of your thinking cells. Ikhoza ama-fluids engqondweni yomuntu ingulube. And i-meningitis
is associated. Hey, this is interesting. Meningitis is associated with overconsumption of pork. Ngoba ingulube nje eningi zibulawa yona meningitis. Uma udla kakhulu ingulube usemathubeni amakhulu ukuthi bene meningitis. Yeah, it can happen, yeah. Sure. Okubhlungu ke akuzothusa abalaleli ukuthi uma usudle ingulube over a period of 20 years or 15 years, usuke usuyi candidate for liver clerosis. Liver clerosis ibulala kakhulu abantu botshwala. Kodwa there is something amazing. Nabantu bengulube over a period of years bayafa. Awubheke China. The biggest consumers of pork. Hey, amashayina aphela liver clerosis. Yabona amashayina ahlale njalo desperate for a liver transplant. Uma ngase uye kuma website ufike ubheke uvule Chinese needs for liver transplant zoshokeka. There is a list of close to 1.2 million Chinese are waiting queue. Abafuna inhliziyo entsha. No, isibindi. Oh, sorry, isibindi. Isibindi sisha ngoba baphuphudla ingulube. Angiphathi kwama Americans. Ama Americans obesity yawo. Ake ngiphinde futhi. Ama Americans obesity yawo is attributed to the overconsumption of pork. Ingulube kodwa wawuqhamuke. Hey boss, so poison. Uma udla ingulube amafutha usuku ugunya poison nje. Ngaphambi kokuthi siqhubeke nezifo ezidalwa ukudla ingulube, this is very interesting. Ngicela sithi ukuthi iqhwe itolo sithi ukukhokha ikweletu sizobuya nje khona manje umlaleli anganyakaza ekhaya umsakazo wakho lo Inanda 88.5 FM igama lami ngiwuDozulu isimomondi yasethi konke eqaphe jabuluko komntwana kusihleli nobaba ohloniphekileyo uPastor Ndabenhle Myeza sikhuluma ngokudla ingulube nezinkinga ezidalwa ukudla ingulube unganyakazi siyabuya khona manje 3, 2, 1 and action. Andile Mbhele uthi ngifundisa sathi manje mzuzu ingamashumi 21 ngaphambi kwehora lesishiyagalombili manje kuseni sisahleli naye ubaba uminister no yabona ke minister ungena wakho kuyangiphazamisa sihlezi nobaba uPastor Ndabenhle Myeza sikhuluma ngokudliwa ingulube uyaqhubeka ke ufuna usitshela ngezifo ezidalwa ukudla ingulube direct over a long period of time umusudla kakhulu ingulube into yokuqala ban isilwane esibasegazini lakhe Tenesolium Tenesolium scalemless bese uba ne hepatitis E virus ingulube leyo bese uba nento sesithi porcine reproductive and respiratory syndrome yiphika kahle hleleyo elibanga ukuthi amaphapha asuke sentante emafutheni engulube bese kuba iNipah virus then bese kuba iMeningel virus Ingozi kabi ngoba ihamba negazi ibisikhoza ukuthi umuntu abe nama fluids ekhanda so zonke lezo zifo directly including nama virus nama parasite engulume nawo directly zi attributed kubantu abadla kakhulu ingulube uyabona ingulube iyingozi you poison uyabona masikhuluma ngama harmful soluble fats lawa engithi ahlala emafutheni engulube you can imagine isilwana sijuluki ngikhuluma ngelona ejuluka isona sonke singajuluki so umudla icebi lengulube uthatha wonke upoison uzofaka kuwena ongahambi kodwa belu ohamba nempethu mhlawumbe impethu ezu55 noma engakanani so umubheka khona abantu abaphila nempethu Tenesolium baningi abantu abaphila nempethu abakwazi zike emsipheni yabo kuyabe uyambona umuntu usesuffer from a dead disease degenerative muscle of the body imsipha yakhe umzimba vene igive up angakwazi ukuphakamisa isandla umuntu angakwazi ukuhamba kahle at the age of 35 bese inkosi yami sizosakithi ngokungazi siyomthatha zimuse kubathandazi ayiswelena and ayiso kadokotela uma efika udokotela the next thing ufica ukuthi imsipha yomuntu is highly toxic or toxicated shuthi lemsipha igcwele kakhulu poison osuke engulubeni then bazokwenza nje into yokuqala bazokufaka isaline drip ezokwenza ukuthi uhude bezama ukukhipha nje upoison ebese udokotela ekushintsha diet ebese tshela ukuthi ngizocela ukuthi ungayidli inyama okwamanje mhlawumbe ukudla ama vegetables over a period of time and ungawadla amanzi aprocessiwe udla amanzi endalo yabo konke lokho ukuzama ukuthi umzimba ukhiphe upoison owuthole ngokubhibhidla injalo ingulube
You say according to ngeke uclaim ukuthi umlandeli kaKristu udla ingulube. Yes, as a Paulinist washo umnye iPaulinist last week yathi bona they don't live under the law. Ngoba konke kwalungiswa permanent. So ke mhlambe ke iPaulinist inkosi yami ngingayibeka nje. Ufuna ukugcizelela nokuthi washo wathi okungenani empeleni kwaba yiphutha ukuthi bekhona umthetho shuthi umdalo ezinomhlaba waba nephutha. He was not supposed ukuthi abeke kufanele abantu bazenzele. Oh yes, bekwamphunza edlemini that ngothi phela kwaba yiphutha ukuthi bekhona umthetho wangafanele shuthi kufanele abantu bazenzele. Uyabona khona isifo ngesababe kuthiwa iEripisius. iEripisius ilabantu abahlala isikhathi eside phansi immediately mase kufala sukuma besakwazi ukusukuma. Yabo yini indaba upoison kuma joint omzimba obangwa yini ingulube. Enye into esokhuluma ngayo engeke ngisho khona uhlobo lwama ulcer lekuthiwa eruptious ulcer shuthi isisu vele singakwazi ukugcina ukudla sibe buhlungu uma uke wadla mase uqala ukudla sekuprocesseka engathi ungagoba njalo bagcina sebethi ngcono ukwenza kube yifluid ukudla nakhona udla ama vegetables kuphela at least iwona ahlalayo lawo lo hlobo lwama ulcer by the way abangwa yini ingulube udla ingulube over a period of time. So dear my brother ukudla ingulube kuyingozi into ongakazi uzuyibona. Ingulube include abantu abathi ubhekeni konke lo even ama products ngenza ukuthi umuntu angasho ukuthi hayi mina ngidla ubhekeni angidli bukhoma azi ukuthi makuyingulube nje ingcolile umdalo engeke asho ukuthi ungayidli into ethile ungayidli into ethile kanti uyislima wayekusho lokho hayi umdalo wayekusho lokho ngoba wazi wena ukuthi wena wenhlobo and konke engiyithandayo esho abelumbi wona mfoka Myeza ethi you are what you eat. Umudla ingulube uyingulube now uzogwinya yonke into without a reasoning. Uzokwenza zonke izinto ngale ndlela ocabanga ukuthi wena akethi uyayazi ingulube ukuthi idla ngisho ingane zayo. Yawazi lo? Adesho uPastor. Yes, manje uma ngabe ingulube idla ngisho ingane ya ijike idle uthuvi bayo ingulube ifoshe kwane phambi kwayo makufica udakiwe ulele uhonqa udakiwe iqala emlonyeni ukudla ingulube moyithatha uyijikijele emanzi nakunandaba ukuthi umfula ugcwele kangakanani ayicwihle ayigwilize ingulube ishona phansi ihambe idle fish idle kwane yazi konke ngifuna ukucabange ngicela ngifuna ukuyireza kuba Mbhele ngoba ingozi kabi lento yakhuluma boMbhele ngoba abantu banga strumos and capricious children yabo ingane ehlaza nje incane endlini ibe wild akubheka iconsumption yengulube endlini ukuthi idliwa kangakanani. Yeah, angithi yona ingane ibehave njengengulube ngoba vele kudliwa ingulube kudliwa abazali kudliwa abazali hayi lokho kusho ukufakazela into eziningi ngoba umntwana namhlanje ukuthi uphuka lula kanjani lekenge nje encane ubuthi iphuka lula kanjani lula sephukile yini ilabo lamthuthe esibadlayo hayi ukuthi yini ulabo lamthuthe esibadlayo so lento iyakheka kuwena asikusho lokho ngoba mhlambe siqonde ukugxeka sibeka ama facts enjengaloko enjalo iqiniso enjengaloko enjalo ukuthi umuntu uyalithanda iqiniso bakalifuni yini okwakhe lokho cha kodwa ngempela do sengingabona ukuthi umuntu seseqala ukungaphila ekhanda ongathi sixeka ukudla kwabanye abantu ngeke ethi Jehova enikeze a strict law ukuthi ungakudli wena are you saying you are defying God's laws? Dyspepsia for instance, dyspepsia enye yezifo ebangwayini ukudla ingulube isifo sindeso idyspepsia kwenza ukuthi ukudla esiswini kungabi digestible ungagayeki kahle shina kunjalo usuqunjelwa ubusu uqunjelwe usisu sigcwala umoya
Sibehluku ngoba akugayeki ukudla bese uhlalo usuza ngaso sonke isikhathi. Alright, bangaqala abalaleli baphawule ku 0861462632 ku Facebook sikhona ipage lethu lilula kakhulu Inanda 88.4 FM. Siza ukuthi kuthini ukuphawula kwakho, uthini wena njengoba kukhulunywa ngengulube eyibeka uPastor Myeza ukuthi cha ayilungile, uyazisho ke nezifo eziyingozi esengithusa kakhulu semeningitis ziningi kuyayibala. Angazi kukhona ngifuna ukusho okuzokwenza amadoda afuna ukudla inwele zawo. Importance ukuthi ubaba induku yakhe ingabe sasebenza kahle ibe buthakathaka is directly attributed to the overconsumption. Yabona amaShayina, they've got severe levels of impotence. Kudliwa kakhulu ingulube. Ama-American kuyabhutshwa. Ama-Americans for instance amaningi aphila ngeViagra. Induku azisebenzi kahle. Bonke lamazwe engikhuluma ngawo, they are the biggest consumer of pork. As a result, that's why I put ama-China hambe emazweni abantu edla umsila kaShaka. Adla umsila kaShaka, adla impondo kaBhejana ngoba ezama ukulungisa induku ama-China nama-vitamins ngoba induku ayisebenzi. Kwenziwa yini? Ukudla ingulube. Ake ngiphinde futhi. Njengoba ama-China nama enza into engasile kangaka elezingela oShaka edla ama-shark fin. Umsila kaShaka abuye adla nempondo zolokhu zazani zobhejana ingenxa kuthiwa bavusa induku ngana. There is a serious problem in China nase England nase America. Amadoda akhona induku aziyashesha ukulimala la ku 27 29 ngani na ukudla ingulube. Nala South Africa sikhona iproblem ye-importance. Sengihlangana nama-client uthola ukuthi umfana is only 22 is only 19 kodwa induku ayisasebenzi kahle. Kodwa umuntu uyabheka i-diet yakhe akayidleli ingulube ukuthi akube kuhle yabo. Weyinculuza uzakhale ngekhanda layo athi yabona nje indlebe yona indlebe nekhala bathi mnandi kakhulu. Bathi Ashpin uyabona umuhleli nabantu bedla ingulube usithi ekhaya imnandi inyama yengulube bathi hayibo kuyona ingulube pork. Make sure ngesingisi. Pork kodwa egcineni ingulube yabo. So ngicela ukubuza ukuthi ke mina kumlaleli akuzibuza umbuzo lapha ekhaya ukuthi ulandela imithetho kaMdala njengoba ibeka noma ulandela imithetho eminye ke singazi ukuthi uyithatha. Cha udlala ngabalaleli. Balaleli basho kahle abafona kuleli sonto eliphelile ukuthi bona uPaul wabatshela ukuthi incwadi abebeyikhotha zonke yazikhumbula. Wabatshela ukuthi wabona indwangu omunye ubani uPeter wabona indwangu iwela phambi kwakhe inayo yonke yokudla. Kwenye indawo kuthiwa uma ufika emzini umuntu ehlabile mayikuphakela ungabuzi vele nje uthatha ukudla udle ngoba uzomphoxa umnikazi womuzi. Yebo into engisho. So ke abalaleli abalandeli inhlobo imfundiso ezikaJesu kumbe imithetho ebeka uMdali abaningi ngisho ukuthi abalaleli bonke abalaleli nabo iqondise kulaba ababedefenda kakhulu ukudliwa kwengulube nongabe ngaphansi komthetho omiso uMdali abaze babe nesibindi umuntu abe nesibindi umuntu emdala athi abaphili bona ngaphansi komthetho bona baphila ngaphansi kwegrace. 0861462632 ungaqala manje usishayele ukuze nawe ube ingxenye yohlelo 0861462632. Nangu umlaleli la ubuza ukuthi Myeza akunginikeze impawu ze dyspepsia. I-dyspepsia ubona ngoba umadudla engathi ungabuyisa ngoba ukudla akudigesteki no isisu sakho siqhumbe sicwala umoya. Njalo makadudle ngathi ungenza njani ungabuyisa. Yini ile mpethu itragnale ngaphakathi isuke isikake upoison owenza ukuthi ukudla ufuna ukubuya ngaphezulu. Alright, kukhona umlalelo okulayini asibonde siyamthola yini. Inanda FM semoyeni? Yebo, sikhuluma nobani? Yebo, kuthini ukuphawula kwakho ngalesi sikhathi umlaleli wethu ohloniphekileyo? Yebo, ikhaya ngibonge nje uhamba kahle kohlelo. Ukuvela nje ngikusakhuluma ngengulube ukuthi futhi abantu abelumbi laba futhi bathandanga ngoba futhi kuyaqala komele ngabe ayidayisisho ifidayisi komele ngabe ayisho bakhona into kodwa nje ukuthi ayidayisi bakhona bezempilo kodwa kuyagcwele ukuthi izibhekile. Ngibonge nje uhamba kahle kohlelo. Siyabonga kakhulu umlaleli wethu ohloniphekile ube nosuku oluhle.
Alright, siyaqhubeka ku 0861462632 umlaleli wethu lo ubebonga nje ukuthi cha uhlelo luhamba kahle nesihloko ekhulunywa ngaso sikahle kakhulu. Inanda FM semoyeni? Inanda FM semoyeni? Yebo sawubona baba. Yebo umlaleli wethu ohloniphekile njani? Ya ukhona ngifana kangubulo empela. Yebo kuthini ukuphawula kwakho namhlanje? Cha ngithi baba yabona lapha eBhayibhelini. Ngaseqaleni kumaliwe izikhuzana izilwane ezihamba ngokuthi zidliwe. Ukuba izilwane ezidabule imfelo ezetshisayo yakhe ukuthi ngulube njengoba ishaphe imfelo kodwa ingetshisa ayidliwa-ke baba ngisho nenyonazo zibaliwe. Ukuthi njengoba kuhlele erenke nje sinabele kakhulu la noma ekhaya kodwa okubalulekile ukuthi kufanele abantu nesizwe sazi ukuthi kunezilwane engafanele zidliwe. Ngulube ngempela ngeke zidliwe. Siyabonga kakhulu umlaleli wethu. Siyabonga kakhulu baba. Okwamanje basavumelana nawe pastor. Jabulisa ukuthi abantu bayayazi lento. Ngifuna ukuya kulo qala ofone eqala. Abelumbi vele abelumbi. Ngoba bona ba ama pig eaters. Bazofuna ukuthi nawe ube yiyona. Ngoba bona ba ama pagans bazofuna ube yipagan under Christianity vele. Inanda FM semoyeni? Yebo Yebo sikhuluma nobani? Sikhona sabanda eThemondo. Yebo thobani? Ya nami hayi ngisaka ngifakazi la nami ngine DVD la kaLusi Farakani. Yebo i-DVD kodwa i-DVD nayo la kaLusi Farakani ikhuluma ngayo ingulube. Kuthi ingulube lena isimangaliso ibuyilane nayo futhi ingulube yesilisa yakwazi ukuthi kulale nengulube yesilisa futhi enye futhi. Hawu. Uphinde futhi kwazi futhi ukuthi enye ingane mesilambile futhi iyadla futhi yona. Idla ingane yayo. Yebo noma duma libanike izulu bona duma lihlanganisa izulu. Ingulube ayinandaba eyihlela yona. Ikhona ithama iyela khona ukudla ihlayilele khona phela. Iphapha amatheni futhi ingene ekudlini. Lento esiyinkinga ngobantu ibona abantu bemizisi ezinkulu beyonke lento ngoba abasitholi thatha ukuthi bayeke ukudla kudageshe kahle emzimbeni. Ubona umuntu esilisa namabele yonke lento engo alaphini ngoba udla yo angithi kudla namhlanje sekune too much acid lo poison. Umuntu akasadla ekseni emini ntambama. Akayitholi isikhathi ukuthi arelaxa ayeka i-toxin lesi emzimbeni akhe iphuma kancane. Kodwa ekuseni kusho la. Siyabonga mlaleli wethu. No, this is very critical ngoba usengikhumbuza into engazange ngisho ebalekile. Ingulube is iyayikhoza nezinso. Oh yeah kakhulu yes. Yeah. Inanda FM semoyeni? Baba to. Yebo sikhuluma nobani? Scorpion nabaxoxe studio ngababengele. Uthula Sibaba. Amen. Yazi yajabulisa lento engizwa isho baba. Ngizwa sesikuthi uyaboma ubuka obaba ngendlela abayidlwengula ngayo ingane zabo. Uvela uzinto enyanyisayo ukuthi ungayidlwengula kanjani ingane yakho. Isiyavela ke lento ukuthi ngoba badli ingulube baze bagcine sebelala ngisho nengane zabo. Okungijabulisa kakhulu ke do. Kube ngazi uhlelo lo Pastor Myeza noba uMbhele amaNazaretha alilalela kakhulu. Imfundiso eziningi abeza nazo. Ushembe wasifundisa zona. Okhisimusi ubaba uMyeza ehleze ekhuluma ngasazi sonke samaNazaretha ukuthi ukhisimusi into esingayingeni umhla 25 bayenza ngoba abantu nale inyama lezi ezidliwayo lezi doya wazi lama Russian uyazi akuvumelekile esiwadla amayababo uyazi wathi wasiwayeke kunjani engicela ukubuza kumfundisi uMyeza ubaba uMyeza ukuthi nene isinkwa ngeke kuthiwa siphothwa ngamafutha engulube kuzothi la ama-Russian namayababa lama plastic zonke lezi zinto lama plastic afakwa ngaphandle kuthiwe ithumbu lenyamazane noma ithumbu lengulube engicela mengichazizele lapha noba kuMbhele ukuthi angabe kuyiqiniso ngoba bisasingamakhulu amningi udoda esudlayo edleni esudlayo sithi asidle ngulube nopholo nabaningi. Ngiyabonga mfowethu. Siyabonga kakhulu umlaleli wethu ohloniphekileyo. Bahlonishwa. No uqinisile in the past before South Africa regulate ukudla ngoba kwa complainer amaJuda kakhulu kwa complainer nama Muslims. Ama bakeries ane choice yokusebenzisa le phecelezi i-vegetable oil. But bakhala ngokuthi i-vegetable oil ihlupha ngento eyodwa yenza isinkwa siqine kakhulu ngaphansi kwi-base yakho. Oil amafutha engulube enza isinkwa sithambe. Yebo ngaphakathi ingabikho ingaka-regulate ukudla vele bekusetshenziswa amafutha engulube kufana nasemasausage isausage lelibe no beef ngaphakathi kodwa uthola ukuthi i-tubing lokhu okubambe inyama ngaphakathi yesausage kusuke kuyilokusa sekuyabhalwa lokho lengulube lengulube sekuyabhalwa ke manje kuthiwe either horse intestine used
or pork intestine or kukwena kuyikhethela preferably abalaleli abafuna ukuba safe ubothatha le bhalwe phansi ukuthi sheep intestine uma ufika ebush ungavela nje ubuza ukuthi uthenga isausage ubebuza ukuthi i-casing yalo yelani bazokutshela iqiniso angithi ababhali abafana kwezinto abavela babeke nje la ewindini ufike wena ebuke ewindini wazi kuyi-responsibility yakho wazi ukuthi kufakwe nesosejini lakho yabo ngoba ungakhohlwa bebafaka ngisho namanzi engulube ilawa aphuma emadolweni engulube ngoba yenza ukuthi isoseji kangaka indaba yengulube uthanda kubanzima asiqhubeke sisekhona isikhathi ku-0861462632 sizi ukuthi kuzothiwani ngaso lesi sikhathi njengoba sikhuluma ngendaba yengulube umuntu wesifazane-ke khuluma kasibuze ngendaba yengulube ngoba phela khona into efana sibe careful ngizama ukukhuluma nomama ukuyibona abapheka ukudla ngoba in most cases ukudla kwethu kucontrola omama ukuthi ake baphephise ingane ezincane ayikho into ebuhlungu nje ukubona ingane yabo isiphethe itolo lengulube ingane no 4 years Inanda FM semoyeni yebo sikhuluma nobani sikhuluma yeah umsakazo wakho uyasithunuka endlebeni ungathi uqhela kancane kona bese uhlala odabeni sengichelile yebo baba anaba ingulube angiyishi ngoba nginenkolo ukuthi ingulube uthi umuthi yawubulala egazeti ya kodwa nje ngompela ngilo ukuthi impela ngiyayisaba impela uphatha amakhathakhatha yini ngizwa engathi uthi kuthiwa ibulala umuthi egazini kanti abanye bazokutshela uma udle ingulube imithi yabanye abantu ayingeni kuwena asazi kwenzeka akukhulqa banga ngikhola sibambulala lokugcina nangudlela lokugcina sibona ukuthi kuthiwani Inanda FM semoyeni hello yebo sikhuluma nobani khona nonkululeko akazile eThambo Plus kuthiwani nonkululeko yebo ayidami ngithanda ukuphawula indaba nikhulunywa ubaba uqinisile impela ngoba phela mawusufunda ingulube uNkulunkulu uyabaleka kuwena ngoba phela ingulube vele avumelekile ukuthi idliwe alright siyabonga kakhulu ube nosuku oluhle ngiyabonga uthi ingulube ayifanele vele idliwe ngoba kuthiwa uNkulunkulu uyabaleka kuwena uma udla ingulube nakho kunye okuvele uNkulunkulu ngicela ukuyilungisa mekhuluma ngoNkulunkulu ukhuluma kanti besisho i-proper knowledge of self wena uthi kube ingulube isuke sibalekile lento uNkulunkulu ke kwena iyabaleka noqinisile kuNkulunkulu ngempela ukuthi uma ubhubhudla ingulube uNkulunkulu uyahamba you can't claim to worship God if you work against the laws of creation this is very interesting angiqedela uthi ke unjabulo hlabisa senior ingulube futhi idala inkanuko ubona inkanuko ingaka nje kungenxa yengulube nenkukhu ngoba ke lezilwane mase zilangazelele azivinjwa umuntu zenza naphambi kwabantu ingulube ingasuka la yokushona eMaritzburg ujangwenya uthi ke ukuthula msakazi no baba makwande mlaleli uyazi usho ungekho ukhari wengulube and akekho owake wapheka ukhari wengulube siyabonga uthi ke awukho ukhari wengulube futhi baqede uzomnguni uthi ke siyabonga ngeinformation ngicela ke ukubuza ukuthi inomthelela muni ingulube kumuthi wesintu ngoba ngikhule abantu abasebenzisa imithi abayiphathi mhlawumbe sizobona emva kwezemidlalo yebo uAyanda Ngcobo uthi ke siyabonga uNkulunkulu wafika phakathi kwethu waba umuntu ebantwini uShembe wasifundisa kanjalo ukuthi ingulube ayidliwa njengoba kade usho lo wamlaleli ukuthi bayazi imithetho ukuthi phela baphuma eceleni kwayo uma nje uya emfundisweni zobaba umqambi wendlela uthi uma Nazaretha uma nifuna ukuthenga inyama ningayithengi inyama noba yikuphi niboya ebusha lamaSulumane wafike futhi wakugcizelela noShembe wesithathu wathi yanini emaSulumane uyazi ukusho ngalo usho ngoba uyazi amaSulumane ngoba amaSulumane angaleso sikhathi angikwazi awamanje waza wadlalela eduze kwengulube siyabonga kakhulu sibonga mdala asithole ezemidlalo njengamanje eyigcwele eyithemikithi sibona ukuthi ihamba kanjani sizawuqhubeka no Minister TA Mbhele kancanywa emva kuba sesithole ezemidlalo sisho kanjalo isigcino bathi ewe Jehova ngaso lesikhathi njengalokho imzuzu isiyishumi nambili ngemva kwehora lesishiyagalombili ekseni ngenhlonipho ke nangesizotha sebedlulilela abafana isigcino bethi ewe Jehova angibingelele futhi ngokuyithoba uMinister TA Mbhele kancanywa yebo ukuthula Mageba nami ngiyavuma ngibingelele uNdabenhle Myeza ngibingelele nalensizwa esiphathele ikhamela uThabo bese ngibingelela amadlozi esikanye nawo la endlini namanye esihambisana nawo kanye nabalaleli benanda 88.4
yonke indawo la bekhona ngithi ukuthula kanye nomusa nezibusiso zikaMveli Nqangi makwehlikele kuthini. Angikhumbuza abalaleli ukuthi bangaphatheki kabi bethi hawu wahamba uPastor Myeza engasasinikezanga inamba cha usekhona uzoyiletha inamba ngibuzodamane ephonseka lapha nje ngingasho ukuthi ephonseka ngempela uzodamana ebaneswi njengoba siqhubeka sixoxa. Ngiyalithanda lelo kuphonseka ngoba ngempukano otshwaleni ngoba nawe uliphikile wathi ayaphonseka mina. Minister TA Mbhele kancanywa izolo beninomcimbi omkhulu lapha benibonisana khona mhlambe uzosiqalela khona mhlambe bese ufika ngibona ufika nokudla kumnandi kabi la amanzi abangoni asiqale emcimbini size kulamanzi bese mhlambe usipha ukuthi yini namhlanje ufisa sikhulume ngayo. Cha empeleni esokhuluma ngake ikona la kube kuvele ekukhunywa ngako nje iyona into besivele sizinike ukuthi sizoqhubeka nje nokuthi siveze ukungcola kwengulube edliwa kakhulu kwiChristendom. Ora kusho ukuthi ke asilivalile kuseyisona isihloko kuseyileso bangaqhubeka abantu baPaul bangaqhubeka nje abantu baPaul. Namhlanje mina ngifisa ukuncoma kakhulu ngibonge abangoni ngibonge abantu abezile emcimbini wabangoni ebesinawo edakhona izolo. Ngibonge kanye nezikhulumi zezakhuluma ngibonga kakhulu nabahleli abalungiseleli balomcimbi umndeni okaninela ngithi impela ningadumali nonke ukuthi niqhubeke nenze okuncomekayo. Bese sesincomene sonke bese ngibonga kakhulu uMveli Nqangi okuyena omhleli owayihlela lento siseyibelethweni zomame kumbe mhlambe siselapho la kubunjwa khona abantu uMveli Nqangi la ibumba khona abantu ngoba uyena uMveli Nqangi onolwazi ngawe ungekayizi ezweni. Uyena uMveli Nqangi owaziyo into ozozenza ezinhle nezimbi abesethi ke ukudedelela kuwena ngoba wena ophethe ikusasa lakho. Ngisho ukuthi ke ngitusa kakhulu uMveli Nqangi umdali wezwe nomhlaba ngokuthi ebesikwenzile kube impumelelo. Ukukhulumeke nangokudla umnandi angazi ukukhuluma ngani ngempela. Uqondise kwini ngempela? Ngiqondise lokho kuphambi kwami. Yini le phambi kwami? Amanzi abhalwe ukuthi amanzi abangoni amanzi afakwe ebhodleleni elihle njengalamanzi ayayatholakala ezitolo ekuthiwa still water. Yebo asiphinde futhi ngikhulume ngonkosikazi Ninela benomfoka Ninela umkhwenyana wakhe umqondo wabo lo omuhle ukuthi cha asibe namanzi kubangoni uma sinomcimbi sikhipha amanzi ethu abantu baphuze amanzi anedilesi yethu anenombolo yethu anelogo yethu kwenza ukuthi abantu babone ukuthi ngempela kukhona la siyakhona kuphela esifunayo sifuna abantu abazimisele ngokwakha ikusasa eliqhakazile lomuntu omnyama. Ngicabanga ukuthi njengoba nawe uthi amnandi yingoba uncoma ubuhle bento oyibonayo ireflector wena isho wena njengomngoni njengaloko ngijwayele ukusho ukuthi wonke umuntu omnyama la itholakala khona umngoni wathi nasasingoni till kwaze kwafika ke uSathane lisho njalo iBhayibheli kwaze wafika uSathane saqala ke manje ukona okusho ukuthi ukona lokhu ukuphuma endleleni kaMveli Nqangi saqala sadla ingulube saqala sadla izinto ekuthiwa singazidli saqala saphikisana nemithetho nezimiso zikaMveli Nqangi saqala sacabanga ukuthi thina osolwazi uma uyibuka ngeso leBhayibheli lento engiyishoyo kuthiwa kukhona isikhathi lapho abantu abafuna ukuya kuNkulunkulu bakha umbhoshongo sime la kukhona into efihliwe la engashiwo ekuqaleni ukuthi kwafika kulelo zinga nje kwaqaleni empeleni kuqale khona lekutheni abantu nje ababengoni umdalo wabenikeze imfihlo zokwazi izinto angano yangizwa yini izimfihlo zokwazi izinto abantu babekwazi ukukhuluma nomoya
uyakuthola lokho kodwa manje attributewa kumuntu oyedwa kulethwa kuSolomon kuphela kulethwa kuSolomon wayekhuluma nentuthane njengomuntu omnyama uSolomon wayenza into abantu abamnyama bavele babeyenza bazikhulisa abantu masikhuluma ngabaprofeti sikhuluma ngabantu abazikhulisa ngokolwazi ngokobuciko ngokwazi ukupenetrate i-realm le yangokomoya spiritual realm yabona bakwazi abantu ukuthola izimfihlo ngale lezi imfihlo kwase kuba yezabo kusho ukuthi wena monemfihlo ethile okwazi ukukhuma namatshe uNdabenhle unemfihlo yokundiza mina nginemfihlo yokuvela ngene esihlahleni ngihlale no 50 years phakathi esihlahleni mina nginemfihlo omunye uThabo unemfihlo okuhamba phezulu kwamanzi uSibanibani unemfihlo okuvela uhlala ngaphansi kwama yabonke ngisho aphume nenyoka lapho aphume semkhulu sebemdumisa abantu sasesiqala sishayana sodwa ngale knowledge saqala sashayana sodwa sengifuna lemfihlo yakho manje nokuthi ngikukhombisa ukuthi mina wazi kakhulu saqala sashayana sodwa kwaqala kwakhona duka nokudideka saqala saprezana sodwa sabizana thina ngabangcwele kunomunye sabizana thina ngokuthi mina nguNkulunkulu ongcono kunoSibanibani uyayithola lento mangabe uya kwinjula yolwazi yakuleli balazwe le ndawo sebizwa ukuthi namhlanje iGibhithe uzoyithola lezi zinto la oNkulunkulu babeqana khona uzwa kukhona isisho sabantu abamnyama esithi amaqhuda kanjani ayeqana nona kuyonto efika namhlanje into esuka kudathi nalo ufuna ukuveza ubuqhawe bakhe nalo ufuna ukuveza ubuqhawe bakhe nalo ufuna ukuveza ukuthi yena uyakwazi ukukhuluma nemimoya kanje namadlozi kanje so ke lokho kwenza ukuthi abantu bazithole sekuthiwa ke manje ngokweBhayibheli anginandaba uzokuthatha kanjani mina uzokuthatha ukuthi kwenzeka physically noba kwenzeka spiritually yini kuthiwa ke babakha umbhoshongo wokufuna ukuthi bawubona uNkulunkulu ngqo emehlweni empeleni la into eshiwoyo ukuthi abantu base befuna ukuzenza babe bakhulu kunomdali yona into eshiwoyo le babe sefuna ukuzenza babe bakhulu uma phela beyo challenge umdali kusho sebenjani sebelingana naye bese lithi iBhayibheli wasethi uNkulunkulu masehle sibadidise badideka ke ukukhuluma ngeilimi ila uthola khona kwabe seqhamuka ke izilimi eziningi zabantu okusho sikaqala bakhona idivision kubantu ilonto echazwa ilelo verse ngempela uma sizojula nayo kusho kwasebakhona ke idivision baqala abantu manje lithi iBhayibheli baqala bangezwana abantu kusho ukuthi omnye mayithi lo obeka istini ezothi udaka lo ujikjela umphonsela istini uma ethi hayibo ngithe mina letha udaka baxabane ngoba basezwana so basically ke ilonto ebengisho namhlanje abantu bakithi abamnyama ngempela umuntu uyabuka basaphila leyo mpilo sisaphila leyo mpilo yokucontradicta nokuphikisana nokufuna ukuphikisana nezimiso nemithetho kaMvelinqaba ngoba uma ubhekisisa uhlelo esilenzayo namhlanje kanti isonto lesithathu sikhuluma into eyodwa kodwa ngoba abantu babafuna ukuphikisa mawuzokhutha iBhayibheli ngike ngathi izolo enkulumo engiyikhuluma lapha ekhaya khona ngathi ama-religions wonke ama-religion adale ukuthi abantu bashayisane bodwa kube khona okukhulu ukuphikisana bekhona enkulu division between abantu abantu bebodwa ngenxa yani ye-religion ngoba nomunye uthe yami ingcono nomunye uthi eyami ingcono kodwa thina abantu abamnyama noba thina abantu abangoni inhloso yethu ukubumba umuntu omnyama asibheke yethu ngaphansi kwaliphi ibandla asibheke yethu ngaphansi kwayiphi ipolitical board inhloso yethu ukubumba umuntu omnyama azazi ukuthi ubani ukwenzela ukuthi umuntu omnyama asukuma azenzele nje ubona namanzi lawo kuningi okunye okuseza sengithi ngwafake esikhwameni ngaze ngwakhohlwe lamanzi
khona lo msaba uzofika kusasa ekseni. Okay, bengifuna ukuza kona ukuthi ke inhloso yethu thina ukuvuselela ukuzazi, ukuvuselela ukuzithanda, ukuvuselela ukugcina imithetho emiso umdalo wezulu nomhlaba, ukuze sikwazi ukuya somewhere, ukuze sikwazi ukuphumelela, ukuze sisuse le nto ekuthiwa incindezelo oppression kithina. Incindezelo akuyona le abantu abaningi abakhuluma ngathi sicindezelwe thina sinalutho. Incindezelo enkulu ukungazi. Uma ungazi ngempilo yakho uzokwazi kanjani ngempilo yomunye umuntu, uzokwazi kanjani ngomdalo wezulu nomhlaba. So this is our challenge kubantu abathi bona bayathanda ukulazi iqiniso sithi come let us reason together. Even if your sins are red like scarlet, they will be washed and become white as a snow. Ilonto sisho ngoba sisiyakholelwa ukuthi umdali ngaso sonke isikhathi esizweni esifile mentally, esizweni esifile umdali uvusa umuntu oyedwa phakathi kwazo okuyena umuntu ozosivusa lesi sizwe, ukuvusa abantu abafile. Uyakuthola eBhayibhelini kuningi, khumbula kuthiwa wamemeza ubani uHezekiya wathini, wathi mathambo hlanganana. Empeleni akushiwo le nto abantu abayithatha isigaxe njalo ukuthi khona into avelayo manje kwi-valley of the dry bones amemeze emathambeni omile. No, khulunywa ngawe umuntu kamdali, wena ozokhuluma ngeqiniso uvuse phela labantu abafile sebeyini iBhayibheli kufanisa namathambo omile, okusho ukuthi awusazi ukuthi fanele uye ngalaphi left right or center yini, ususendidini. So ke umdali uthumela umuntu ke manje ozozovuselela le nto. Sithi ke njengamanje abangoni basukumele le nto njobona kade ngikutshela ukuthi kunabantu abathi no sifuna ukwenza for the betterment of a black person, sifuna ukwenza lo for the betterment of a black person. So ilonto esiyenzayo ingako sincoma kakhulu ukuthi uma abantu besithi abangoni basendaweni ethile uze ubukhona bakho bukhombisa ukuthi uyamthanda umdali wezulu nomhlaba. Awuzile ngempela ngoba uthi uze kumina waseMabheleni, cha uze kuwena la uzohlangana khona nomdali. Alright, utheke sizoqhubeka phezulu kwalesi sihloko esikhuluma ngengulube nokungcola kwayo. Yebo. Mhlambe uma ungaqhubeka lapho ngoba awukhulumi ngokwehlangothi lenkolo kodwa ukhuluma ngokubheka ukubaluleka. Yebo, umuntu uthi umuntu umthetho wakhe wangafanele ayidle ingulube. Usekhulumile kwabala nezifo eziningi kakhulu uPastor Myeza. Awuthi kusithatha usithi khaphaca ngokwakho nawe ngobubi nokungcola kwengulube. Okuqala yini ingulube? Funa siyibheke ngokomlando ingulube. Ingulube mawuthi wenza i-research uzothola ingulube iyisilwane sokugcina bakhona emhlabeni. Akuphinde lo. Ingulube iyisilwane sokugcina bakhona emhlabeni. Ukudala umdali. Yebo. Inhloso yengulube kwakuyini? Umuntu uyafunda kwezinye incwadi uzothola inhloso yengulube kwakuzodla izidumbu ngesikhathi sikazamcola. Umlando uthola lapho yayilethela ukuzodla izidumbu ngesikhathi sikazamcola. Ngicabanga ukuthi ngeke ngayithinta indaba ukuthi ingulube ngisho ngayifaka emanzi nangakanani ayikhwilisi. So ke uma ufunda leyo ncwadi echazela ngalezo zinto uzobona ukuthi kuyifanele ingulube ukungagwilisi ngoba yayivela ize amanzi egcwele umhlaba ngokweBhayibheli. So ingulube uma uthi wena uzoyidla, I mean really Ndabenhle ukuvezile scientifically ukuthi ingulube ayifi ingulube. Ngisho ungayenza obhekeni abangakanani uyibeke for another 500 years iyaphila. Mhlazana uyithatha nje uyifake epanini izovuka lezi impetha bekhuluma ngazo, izovuka kuwena iphile, ikufake zonke lezi zifo kade ezisho, ikufake zonke lezi zinto ezimbi. And umuntu odla ingulube akabi mhle ngisho ebusweni. Uyangazi ngoba uyangizwa akathandeki ngisho umbuke ebusweni ngoba ungcolile. Ingulube isilwane esingcolile. Okay ke mhlawumbe omunye uzothi kwani namhlanje esidlayo ingcolile. Iqiniso lelo. Kwani namhlanje esidlayo ingcolile. Iqiniso lelo.
kanti umyumlaleli namhlanje ubufunda somewhere la ikhume khona ngesinkwa nengulube ziningi izinto umyezo wakhuluma nangendlela ekheswa ngayo ilokhuze ama sausage la ukuthi bekusetshenziswa nalokhuze engulube ama entices engulube ziningi izinto ezinengulube namhlanje yena engeke uyibalekele ikhona into eneningi kodwa ukuyisukela nje bukhoma uyidle ingulube really fanele ukubona akube ukuthi ikuzumile kwezinye izinto njengawe njoba wena uyilikhola utshwala beyakuzuma ngeke uthi awuphuze awuphuze ubusukela bukhoma kodwa wena mawukhohlela uthenga i-cough mix i-cough mix inotshwala phakathi le-alcohol so ke siyaphuza utshwala kodwa kunendledlana ethile buyasizuma asibusukele ubuyigaqa bunjani sengicabanga uJoseph mfoka majola noma khahlela uyazi ke ukuthi ngikhuluma so ke usiphuzisa utshwala indirect so ke ile nto esisho ukuthi ayikuzumi into musu kuyisukela uzoziphatha nomdali uma sowazi ukuthi lento umdali uthaka ayifuni musu kuya kuyona noba yini uyabona iBhayibheli ngiyalithanda abantu bayokhuthi iBhayibheli into embi ngabantu bafuna ukukuphikisa ngalo iBhayibheli iBhayibheli likutshela nje ngomuntu wesimame wakho ukuthi mawuzolala naye kufanele kulale naye ekwesiphi isimo engafanele ulale naye Hezonto ngisho uma ngempela ke sithi thina samakholo noba singabanelisekile umveli nqanga mawuthi nesomveli nqanga usho ukuthi wanelisa ukuthi ngiyakholwa kusho ukuthi ngiyakholwa imithetho kabani kamveli nqanga manje uma uzophinda futhi wena uphambane nemithetho kamveli nqanga kusho ukuthi awukholwa ngempela kumveli nqanga iBhayibheli sesisebenzise thina njengencwadi ewumlando umuntu omnyama into eyiningi eseBhayibhelini zikhuluma nawe into esizazi iBhayibheli liyakutshela ngomuntu onohudo ukuthi lo muntu onohudo kufanele enze njani umuntu onochoko ongenwe lesifesto uchoko kufanele kwenzeke njani zonke lezi zinto uma uthi ulikholwa kufanele uzazi ayikho incwadi ofanele hayi leyo asayilandeli imithetho emidala leyo usuphambene neqiniso so ke zonke lezi zinto sifola njalo under ukudla ingulube uthe umnyumlaleli wathi ukudlwengulwa kweingane zidlwengulwa oyise nomkhulu omalume njalo usiyabona ukuthi kusuke ingulube uqinisile ngoba ingulube idla kwane phambi kwayo ngisho ingane yayo iyayidla so ngithe abelumbi bakubeke ngesilumbi bathi uyilonto idlayo uba yona you are what you eat so njengoba sidla ingulube senza zonke izinto ezingalungile sizozidlwengula ingane zethu iqiniso lelo ngaphandle uma kuzofika umuntu ozosixwayisa asitshela no lokhu kubi sihlale phansi sirizine lisho njalo iBhayibheli lithi come let us reason together uzanini sithethe indaba lithi noma ngabe izono zenu zibovu bakwethu balaleli benanda nongabe zibovu njengegazi ziyakuhlanzwa zibe mhlophe uma kodwa sizohlala phansi sixoxe ukuthetha lapha kusho ukuxoxa sixoxe sibonisana neni ukuthi okay ke sesikulesimo manje yini ezosiza abangone bazokutshela ukuthi kufanele sisukume sizilimele kufanele sisukume sizenzele into zethu ukuze sikwazi ukuphila impilo efana nabantu baphambilini alright ake sithi qoyetolo uma sibuya sizobathabalaleli siqhubeke sixoxe ngayo indaba yengulube nokungcola kwayo njengamanje ke sihleli nohloniphekileyo uMinister TA Mbhele kancane igama lami ngiuDozulu simomondi yasethi chocolate eqhamaja lokho khombe mkhulu ngihlele sihlele kusofa wendlovukazi uMapule Mchunu sithi asilungiseni Alright, sabuya saphinde sahlala nawe umsakazo wakho lo Inanda 88.4 FM today's best radio. Sithatha incingo zakho ke manje ku 0861462632 sikhuluma indaba yengulube nokungcola kwayo. Inanda FM semoyeni. Yebo, yebo sikhuluma nobani? Yebo ukhuluma no-Anonymous yaphela isimong sami ngibingelele ubaba uthi Mbhele ngibingelele nobaba futhi Myeza. Yebo Anonymous. Osiyami njani baba? Hambe nqanga usigcinile Nkosi yami singacela kuwena. Isizulu sithi
umlomo yishoba lokuyiphungula. Ngithi yishoba lokuyiphungula ngobani mawuthinta kule ndaba ukuthi amaqhude kade aqala ukweqana waqala namhlanje. Kukhona abantu abathi sebelibonile iqiniso bese befuna ukudivide abalixove ngoba behambisana nokuthile abafuna ukuthi benze inhloso zabo. Betshele ukuthiwa nangu uNkulunkulu bethi hayi suka akuyena lo. Bese ngithi-ke baba bami ngithi inkunzi semakholeni. Ngithi inkunzi semakholeni ibongela imisakazo ama-community radio ngokuthola iqiniso lesiminya sikamhlaba. Ngibonge ngiyathanda futhi ngathi ngingaba nesandla esikhulu enye koZululand FM nakomcuba community radio FM. Ukuthini lokhu nokuthi manje sekufanele ukuthi manje ukhokho wemsakaze aphume ekhishele ngaphandle ngoba siyambona ukuthi usekinkinini makubeka iqiniso ezithebeni. Manje thina silangazelele futhi siyafisa ukuthi kube abaningi abantu abazithola leli iqiniso. Ngesikhathi esikusona futhi ukuze sizokwazi ukuthi masitshala sitshale ukudla kuqhume imbewu iqhume semthabathini. Kodwa masizokhuluma into engeyona iqiniso imbewu siyifaka bese izwa ngumsenye emhlabathini. Ngiyabonga ke bo baba ukuphamisa nje ukubonga. Siyabonga Anonymous ube nosuku oluhle. Umdala kubusise baba abantu abaningi bancele kuwena iwisdom siyabonga. Ngiyabonga babathi Mbhele ngibona kakhulu nobaba Ndabenhle ngiyathanda futhi engathi ningaze niyisho kolesedi FM lapho niyofike khona nidle kaJoji ngolimi mhlawumbe ukuthi kuyobe kungabentu bezinye intanga mhlawumbe njengabethuthu kodwa ngoba ngisethi sinya sikamdala uThixo uzongilonda baba baba. Siyabonga kakhulu. Alright. Obahlawurisa uyobuwa sisuthu. Siyasazi kancane minister. Hayi phela mina ngwakuleli balazo. Alright. Inanda FM sabona? Yebo sanibona to Myeza ngikho ngiyaphila. Yebo baba siyancenga singezwa kuwena uthini umbono wakho namuhla? Mfethu anginawo umbuzo ngombono. Qala ngicela ukukane ngihalisele abantu abebengekho khona ngisho ngithi kule sejini yazolo baphuthe into enkulu kakhulu. Kodwa futhi ke ayiphelisa isakhona enye enkulu kakhulu uma bengasondela bezolalela abantu abanjengomyeza noma Mbhele into enze kumina izoloto mfumese ngathi angikwazi ihlobo ukukhuluma khoyisa. Izinto uma uzizwa zikhulunywa umuntu nawe ukuzize zikhuluma kunembiza kanti ngiyakhuluma nabantu phela sifundisa ngokumlalela. Sengivala mfowethu ngicela ubongakhuluma Myeza kutheni ahloniphe njengaba iberedo ngoba ngacela sathi uma bengakhanyisa lento engulube ngehlo lezempilo and scientifically maybe sizothi sihamuza ngospezi kodwa iqiniso sobe silazi kuleli sidlawo sidla ini. Siyabonga kakhulu. Opa uncoma umsebenzi wayizolo umdali ngempela unabantu bakhe abakwazi ukubona into. Engifuna ukuza kona bangoni hayibo bangoni asihlangani namhlanje. Bangana namhlanje phumlana abangezi namhlanje abangoni so hlangana ngomgqibelo olandelayo. Hayi namhlanje asihlangane khona la emoyeni sihlangane emoyeni namhlanje nabangoni ku 0861462632. Alright kumnandi ke uma kunjalo. Yebo ngifuna ukusho ukuthi asimbonge no Opa ngegalelo lakhe elikhulu ngoba lokhu sithe uma sixoxa ngalelanga siphuma la noNdabenhle cha ake siyibheke scientifically lento kwenzela ukuthi ngempela iaphile kubantu. Uma ungabe ulalele kahle abantu namhlanje abaphawulile abantu abathi helethu kuthi basibona isiminya seqiniso likamdala. Yebo alright. Inanda FM semoyeni? Inanda FM semoyeni? Yebo ukuthula lapho akwande ukuthula. Yebo njani? Siyatotoba nkosi yami sicela kuwena. Sibekile. Hayi saphila. Angachithiki isikhathi ngila kwamasho uvuso lokhulumayo.
ngicela ukuphawula ngalokhu okwasho umphostoli Paul encwadini 1 Corinthians 10 verse 23 kuya ku-33. Lapho umphostoli Paul wachitha isikhathi esiningi kabi elapha eGreece eShumayela. Kodwa asekutholi lapho egxeka khona ukudliwa kwenyama yengulube ngoba kwayingulube impela. Ngisho ukuthi ngesikhathi eShumayela wayebabona abantu bedla ingulube. Umphostoli Paul agxeke okubili kuphela, ugxeka ukudliwa kwegazi ukuthi isilwane kufanele ukuthi sophiswe ngaphambi kokuba sedliwe. Agxeke futhi nani nokukhulekela ey'thombeni ukuthi ungadli ukudla okukhulekelwe ey'thombeni. Uthi umphostoli Paul uma kubekwa noma yini phambi kwenu idlale konke ningabuzi, noma niya emakethe thengani konke ningabuzi. Ngenxa yale iyonembeza phela akayivezi ngani ingulube njengesilwane esingcolile la umphostoli Paul. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga mlaleli wethu. Alright, siyabonga mlaleli wethu. Ngicabanga ukuthi impendulo isobala. Uma ubheka uPauli wayikhuluma kubantu ngendlela abayiyona. uPaul uyasho ukuthi wabayiko konke kubo bonke. Okusho ukuthi mawenza into embi uPaul wayengafuni ukuyiphikisa phese ngoba efuna ama-converts. Hayi ngoba eqonda ukwakha, ngoba efuna ama-converts. Umdala ezothi konke kufanele ingadli uPaul yena athi hayi wena ubodla ungabuzi mawufike emakethe uthenge noba yini udle. I mean kusobala I think lo ngiphatha ngekhanda lisobala nje. Inanda FM semoyeni? Yebo, sikhuluma nobani? Sikhuluma nobani? Victor. Okay Victor, kuthini uPaul wakho namhlanje? No, ngisambi lapho kutheni ngiyayizwa le show of Facebook. Manje baphose basikhothela incwadi eyodwa impela. Ikhona ishamba abangasithola support bayisho ukuthi idlule bayisiza. Ucela ezinye izincwadi eziseBhayibhelini ezigxeka ingulube? Ngoba ngiphola kakhulu incwadi eyodwa ziningi incwadi ekhuluma ngazo eBhayibhelini support ukudlala. So siyayibonga futhi imfundiso kaMyeza nge-education part yengulube ukuthi ingazi ngoba yonke into emoyi-overdose ngaba ama-grapes ngabe inyama ebomvu enkomo enjani kodwa over-consumer vele inesifo. Asicela ukuthola umbono wakho mlaleli ukuthi wena uthini ngokudliwa kwengulube? Okay, mina ngokwami ngiyamfuna ukuthi abantu bachaze iBhayibheli selikholwa lonke whatever asisho ukuthi ngokuphoyo ukuthi iBhayibheli selikholwa lonke ngoba iphefumulele ngokulunkulu. Whatever Paul is saying is correct because uyasho lapho uPaul ukuthi konke ukuthi konke kuthini ukuthi lahela sekudla. Dale kwa. uPaul phela uthi yonke uJesu Christ. That's why ukuthi iBhayibheli full i-revelation alone ukuthi lifunde njengenovel. Ngamanye amazwi wena mlaleli wethu, wena Victor uthi ayidliwe ingulube. Uyisha ngesambuli ngifuna isambula uvele into fawuqala utholile ukuthi uyidle ngesambula awuvele uyidle uma uzi ukuthi awuyithani wazole yancwadi lo but nami ngalo bengayidli kodwa inxa yesambula ngayidla ngoba aze ngokuthi iBhayibheli vela phi ngoba iBhayibheli aliphikisana kuphela ukuthi isambula esishabule ngale nto esiyikhuluma ngazo kuqala but nathi ngama-airtime ezoshawayo lokho ama-airtime sayifisa nathi kuthanda ukuthi ichaze leyo. Siyabonga kakhulu mlaleli ube nosuku oluhle. Inkinga ke nansi. Ufuna ukudefenda ingulube. Umdali uthini? Scientifically uMyeza uvezile ukungcola kwengulube izifo ezenza kuwena. Manje uthi kunevesi elilodwa kuphela eligxeka ingulube. Umdali uthini yena ngengulube? uJesu umuntu ulandela uJesu umuntu uPaul wathunywa uJesu uthini ngemithetho ebekomdali na akasho ukuthi uyena uyayigcina yonke imithetho uthi ningathi ngizochitha imithetho kanye nabaprofeti ngicela ukuyichaza lento uma ekhuluma ngemithetho ukhuluma nge-laws emiswa umdali laws ngesilungu abaprofeti athi akazeli bachitha yilaba babethunyiwe uthi akalwi nabaprofeti yonke into abaprofeti uyamsana nayo. Manje umuzothi wena uPaul wayithunywe uJesu kodwa uPaul yena ethi akudliwe noba yini ngifuna ukwazi uJesu yena mayithi uyayigcina yena akadli ingulube akazidli zonke into ezingadli uJesu uthi kufuneka isambulo wembulelo yona ingulube bese uyayidla. Wembulelo ubani? Kanti akasembulelanga yini kwanela umdali umethi singayenzi into.
hayibo bakwethu abantu ake bazinuka amakhwapha bakwethu hayibo nansi enye indaba emangalisala usamukelo Hlonga uthi Mageba kunzima kusho ukuthi zonke izinto ezimnandi ziyagulisa imnandi ingulube phela yebo siyakwazi lo umcebisi jalo uthi ke ngabe ka umani umonakalo ulungiswa kanjani ngoba nami ngikhule sidla ingulube up until ke ngikhula ngayiyeka and ngikhule ngine asthma kodwa manje sengi right ngayiyeka sengina 20 years ngabe ithatha isikhathi esingakanani ukuphuma emzimbeni ingulube engikuthanda nje ukuthi iasthma abe nayo wane lwayeke ingulube yaphela ngiyathanda lo unhlanhla tenza uthi ke #all other radio stations must fall nasi isiteshi kumele silalwe yiningizimu Afrika yonke lesi siteshi ke siveza iqiniso lonke futhi iqiniso lodwa siyabonga Nanda FM maka njalo long live Nanda FM long live umxolisi Vidima uthi ke indodana yomuntu yabelethelwa usho njalo uthi yabethelwa ababezitshena ukuthi bazi kangcono kunayo ngoba yayibafice bekholwa ithunywe uyise umdali kubona nayo ingakabulawa yathuma abapostoli bayo emhlabeni kwabakholwayo nabangakholwayo noPaul ngomunye wabathunyiweyo nina ke nithunywe ubani okunye enikushoyo kuyiqiniso niyakholwa njengabo abambethela nani ke nifuna eyenu inzuzo nodumo anidumisi indodana kaNkuluNkulu amen kusho umxolisi amen oqala ubuzo ithunywe ubani sithunywe umdalo wezinomhlaba thina singabalandeli bezithunywa zikamdali kusukela kuAbraham kuze kuzofika kuJesu kudlule kuMahomet bonke oMosi sithatha imithetho izinto ezazikhulunywa yibona ukuthi oqala le funeka umuntu azi ukuthi wasila nje asikhuluma intando yethu asikhulumi ngokwemizwa yethu ingakho sithi asilwi nabandla kepha silwa nobubi obenziwayo okunye okucacile la uthi uPaul wayithunywe uJesu usushilo ukuthi nithunywe umdali nina uma ethi wayithunywe futhi uchaza ukuthi ingulube naye kufanele idliwe ngoba uPaul akayigxeki kulungile uJesu yena wayeyidla yini wayithuma uPaul uma ngabe uPaul wayithunywe uJesu ngempela that's true uma ngabe kunjalo kuliqiniso uPaul kufanele emulate ebani akufanele emulate uJesu kufanele emulate manje uma uPaul ezosho into against imfundiso zikaJesu ingabe uyisithunywa sikaJesu na njoba nilapha ake sibuye futhi uJesu ukhomba umdalo wezomhlaba ofanele ukudunyiswa ngasonke isikhathi uPaul ukhomba uJesu ofanele ukudunyiswa ayivuki kwani question mark lapha uma umuntu ojulayo this is what I'm saying mina uPaul uthi uJesu wonke amaKristu namhlanje athi uJesu ngaphansi kwemfuso zikabani zikaPaul muthi hayi nazi imfuso zikaJesu uJesu uthi yena bathayi uPaul alright bamphike kwabaphiki bakaJesu bona labantu abathi bona babalande bakaJesu bama antichrist ake ngikubeke eqojame ibona baphika uJesu thina abalandeli bakaJesu esenza njengaloko wayenza uJesu nesishumayela into eyishunyelwa uJesu wena ophikisa ngomunye umuntu zibheka amakhwapha akho njoba nila nifuna udumo lweni no sifuna udumo ukuthi akuduyisa umdalo wezinomhlaba kulandelwe ithunywa zakhe alright imbuzo yakhe njalo yebo baba yebo no bonke labantu ngibafunda njalo bebelapha na ku Facebook bathe Inanda 88.4 FM bangena lapha na ku Facebook nje bathu beza ngibafunda lula asiqhubeke incingweni zethu ngoba isikhathi sisekhona Inanda FM semoyeni yebo sikhuluma nobani Ndabenhle alright ungathi ukuthi kudlo kancane emsebenzi emsakazweni yakho bese uhlala phezulu kodaba kunjani manje hayi kuzwakala kahle kakhulu siyabonga ngenhlonipho yakho baba okay alright lapha ngifuna ukubheka la khona ingathi ngicabanga ukuthi abantu bangarelate kuzona ezikhuluma kakhulu ngomdalo ukhona incwadi ekuthiwa iDora yebo silale singinike ithuba impela incwadi iDora khona enye incwadi ekuthiwa iQurani bese kuba khona nale yes umuntu angafundi iBhayibheli kuphela unesilikazi lonke angafundi iBhayibheli afunde nalezi ezinye uzobasiza abantu ukuthi bakhathele yebo siyabonga baba engikuthandayo kukhona sishile njengemithna imithna ichaza iTorah
yini iTorah Old Testament imvuthuluka lento sithi Old Testament imvuthuluka lokho kutholakala iTorah ukuthi iTorah kusho the laws imithetho constitution imithetho kabani kaMveli Nqangi bese kuba khona ke incwadi eyichazayo ebizwa ukuthi iMishnah echaza amavesi ukuthi njengoba ulifunda nje iBhayibheli qala Genesis kwakwembulwe kanjani kwembulwa kuphi yabona njalo lalichaza ukuthini ivesi lisho ukuthini ivesi okay ke ngifuna ukudlula ukhulume nangeQuran iQuran incwadi yokugcina noba isambulo sokugcina eyumthetho sisekelo wempilo embulwe kumprofeti Muhammad olama uJesu ngo700 years angikuphinde lo olama uJesu ngo700 years imbulwe kumprofeti Muhammad njengaloko iTorah yembulwa kuMose mhlambe ngihlonipho ingene emlonyeni Minister Mbhele enye into ehlupha abantu ileyo ukuthi uma ufunda iBhayibheli kusho usumKristu uma ufunda isihlabelelo samaNazaretha kusho usuyinazaretha uma ufunda iQuran kusho uSulumane iyo nto kuyihlupha ukuthi mawuke lomlalelo usho kahle yiba nazo zonke sifunde nje zonke usho iBhayibheli lento ayisho iBhayibheli la iBhayibhelini ithi funani iqiniso seek you the truth lona liyakunikhulula it shall set you free manje uma ngabe ufuna iqiniso awubambeleli entweni eyodwa ngilinganise mina ngebhungu emakhaya thina ke sakhula sizinsizwa sakhula alright angiqhubeke nabalaleli Minister singaze singene emsizweni Inanda FM semoyeni yebo sikhuluma nabani yebo mlaleli usemoyeni Inanda FM yebo sikulalela Njani siyaphila njengosheleni njani wena Ngaphila Minister Ngithola ba sesokuphi isikhathi esincane ngenxa ukuthi sesidliwe nogwaja Okay akubuza kuMinista ukuthi abantu ababulala uJesu babe abantu abamnyama ngakwabelungu Minister Ushayina uqobo lakhe wayemnyama bonke abantu ababe around yena babemnyama njengaloko nonina wayemnyama Nama-Romans emnyama lawo ayebuso Pilato amaRoma lawa ahenga uJesu kwakwa amantaliyana belumbi namaGreek ekuhlangene bonke lewo Satan Akusithi uJesu wabulawa belungu ngale abantu abamnyama akuzwakali kahle uchaza ukuthi uJesu wabulawa belungu abulawa abantu abamnyama angabantu abamnyama akabulawa ngabantu abamnyama wabulawa belumbi njengaloko besibulala namhlanje hayi ngiyabonga bekuzwa lapho baba thank you alright Minister uthi uyabonga kakhulu becela ukuthi befuna ukuzwa lokho nje kuphela asithathe mhlambe okugcina bese siyavalelisa Nanda FM semoyeni Nanda FM semoyeni Nanda FM semoyeni angathi balekile usebalekile sesizawuvalelisa manje ngenxa yokuthi isikhathi sesidliwe nogwaja usefikile noMandisa Buthelezi uzokwenza uhlelo lomnandi kakhulu i-teen expression ezohlala noJahidata ke bemningi kodwa yena akayeni Jahidata angimazi uJahidata ongaka asivaleliseni bahlonishwa Pastor Mbhele Minister TA Mbhele no Pastor Ndabenhle uzocela sivalise bese share inamba zethu ngicela uzithula nokusihlonipha kubalali ngenamba yami ngithi 073 275 447 angiphinde mlaleli othandekayo obusisekile noengcole ngithi 073 275 2447 and yami ithi 072 5471 222 072 5471 422 ngicela ucizelela ukuthi abangoni abahlangani namhlanje boze bahlangane ngoba usuqedile boze bahlangane ngomgqibelo ozayo okusho ukuthi next week Sunday angilifunde leligama ethi isonto angilifuni ngoba akuyona into esuka kuthina asonto ithini umgqibelo empeleni akulona isonto usuku lokugcina ezinsukwini olokugqibela alright asinikeze ke uMandisa nethimba lonke lasekuseni 18 expression basenzele uhlelo lomnandi kakhulu zokushaya ihora leshumi khona Daviola ehambe nawe nomculo wemhlaba iWorld Music Show kube mnandi kujelo yethu ngasohlangothini lami asibonane ngesabatha elizayo ekseni ngo3 kuya ku6 uma sithi thuthuka buNazaretha siyabonga kakhulu ukubambisana okuhle ngethemba ke lokuthi noma kanjani ngesabatha ngesonto elizayo yobe ikhona indlovukazi mina nje Dozulu Simomondiya sethi ukhona leqhamuda lokho khomleni nkulu sengiyahamba nibe nosuku oluhle God bless you